What's up, guys? I'm teaching how to play this piece. It's okay, my transpose is +6. Kukhona ukuthi ungayidlala khona iphathi nje la. Akahlula lutho Jesu. Kuwena ungenza la ngothanda uma uthanda ungenza la. Kuwena ufuna uhamba kanjani? Okay. Yenze baba ngikusebenzele ngisesemhla. It's a very simple one. But nje izokusiza kakhulu.